Imhlola ke imhlola into enje ngizothola nomuntu othi ukhulume nami ukuthi akuyeke indaba enyoka neyokuthwala uhlushwe yini yena kusinda wayena nokhona abathwele wazini ngokuthwala abantu basukhuluma indaba abangazazi uqala umuntu angamazi ngokumazi bathu bani uSmomoza nobani into enjalo uSmomoza wazana Smomoza mina nasimabhide lapha akhuluma ngayo uyobe ngekho engaguli ngisho amazolo uma kuthi unedem amazolo wadlale ihlathini lahleli khona angimazi uSmomoza bafowethu hlona nokhuluma indaba zabantu enganifuni lezi zinto uqondene nabantu ababili uDSD nomkhaya wakhe akhona okwini angazi ukuthi ningenaphi umuntu maye ukhawasha akayashela imoto nje yabe ukhawasha ungena indaba zabaculi uma abe nedem akayokupolisa